Amadlengwa kaNgcobo, ngineminyaka ewu-23. Nginezingane eziwu-2, umfana nentombazane. Bengisacela usizo ningixhase. Anginalutho, angina-ID. Umama angimazi, wahambe eyofuna umsebenzi umama. La ashiye khona sasingahleli kahle, sasihlushwa abantu. Nanginey'ngubo anginalutho, asinakudla, iy'ngane zami zilala zingadlile. Ngahamba ngayohlala emgaqweni, ngayocela usizo. Abantu bangitshejela ngey'mali, bangitshejela ngey'nkudla sekubolile, banginikeza kona. Bengathola u-Anti Siphindile, lo wayesebenza khona umama. Wangithola emgaqweni ngihleli nezingane eziwu-2. Wangithatha wangisa la ahlala khona. Nala ahlala khona akukho umuzi ongathini la ahlala khona. Unothuvela, manje sihleli ngokupintshana la sihleli khona. Bengisacela ungisize, umama unayo i-ID. Umama akakwazi ungenzela i-ID ngoba izinto zinzima. La bengithi ngizama ukwenzela i-ID zingalungi. Manje bengizocela usizo kunina ukuthi cela ningisize. Iy'ngane zami azitholi lutho. La ngihlala khona ngangihlukumezeka kakhulu, ngihlala emgaqweni. Ingane yami inapukele ngoplastic. Manje iy'ngane zami azidlile manje, azinangubo. Yabona nje nani, ngidabukisile, iy'ngubo zami zilophiwe la. Ngihamba ngey'nyawo, anginalutho. Ngicela ningisize, ngicela ningisize. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Intombazane lena 23 years icela lisite ebantwini baseMzansi uthi akanalutho, akanabani, futhi uyasho ukuthi una 23 nabantwana labayi-2, akanawo matric, akanayo ngisho i-ID lena. Uthi makwakhe wahamba athi uyobuka umsebenzi, wabashiya somewhere, bangahlali kahle kuleyo ndzawo, wabona ukuthi ngcono ayode ehlalele emgwaqeni, wahlala emgwaqeni. But people are just concerned ngaye, bathi bantu, then ubonile wona simo sakho ukuthi sibi, then wabese lapho wabona ukuthi ayi cha, ngcono usende sibe wesi, uvele u-ede abantwana labayi-2 etulu. Some people are even saying ukuthi hayi bo, sesazivanga ukuthi una 23 unebantwana labayingaki. You know, I think kuvele kube hard uma umuntu sekaqhamuka ecela lisito ngalana unebantwana. Uvele utibude ukuqala ukuthi wayengazange waye eclinic wayojova because it's free. Yabona if bekubhadalwa bekutoshiwe ukuthi ayicha abantu abanayo imali yokuyojova kungakubantu bamitha. But the fact that it's free kujova eclinic mahala abaqosha umuntu, but people choose ukuthi abangayi eclinic babe nebantwana, babe babona ukuthi angeke baze bakhona ukubanakekela labo bantwana labo. So people are just saying ukuthi uphi babo mntwana, uphi bobabe bantwana bakuphi, njengoba sowuqhamuka wena sowukhala kangaka. Sikolo sona wasiyekelelani. So abantu abaningi they're just saying into letiningi lapha etinkundleni tokuxhumana mayelana nayo le video lena ukuthi hayibo sesiyakuva yakhala, but uthi baba bebantu abakho bakuphi bona. So do comment your thoughts wena down on the comment section. Ucabanga ngaloku lokuqedwa ukukhulunywa ngilo ntombatane ngilipho naleseto lobona ngazuthi anganika lona. Please do comment your thoughts, subscribe, share this video. Mina nawe siyobona nakulenye lenhlaleta ke video. This is the end of my video. I'm signing out. Goodbye.